Siyabingelela obingelelayo baba uMhlanga, baba uJabulile, baba uSizwe, baba uThokozile. Ngithi angibingelele bazalwane onyakeni omusha. Ngiyanibingelela lapha enikhona emakhaya. Ngibingelele laphana KwaZulu Natal, ngibingelele lapha eBushbuckridge eLimpopo, ngibingelele lapha eShayishayi eMozambique, ngibingelele laphana eHarare eZimbabwe, ngibingelele lapha eMangoshi eMalawi, ngibingelele futhi laphayana koZanzibar koTanzania. Nonke sisonke singama-Afrika, niyazi kunabafowethu lapha koTanzania, nginabafowethu koZanzibar, ngibingelela futhi nakomfowethu omjabulisi lapha koMihama e-America, ngibingelele futhi nakwamadoda amakhulu o-Godfather lapha ko-Dubai, la nikhona amadoda amakhulu ukuthi niphile. Ngiyanibingelela, ngiphinda ngibingelele futhi nakwimsakazi yonke uKhozi FM, Nenof FM, nakini nonke babukeli nani bahlali futhi. Onibingelelayo baba uMhlanga ohlala evela azochaza kwabanzi ngabantu abasuka abezwile bakhala ngezinto ezahlukahlukene ezokuphumelela. Njengoba nginibingelela ke bazalwane, ingoba abantu abaningi babo bangifonela ningixolela bazalwane, ngisuka ngingabi nokubona kahle, so ngifuna ningibone kahle but nenkinga yena yamehlo le mshini engibuya ngiyisebenzisa. Bazalwane, abantu abaningi ngiyabezwa bakhala kakhulu ngezinto zokuphumelela la. Njengoba mangivela njalo ngihlala abantu ngibakhiphela izinto ukuthi nginalokhu. Ngike ngavela kubo ngabachazela ukuthi kukhona induku yemali. Induku yemali ke kuyinto eboost umuntu onamabhizinisi, onama-tuck shop, oqashisa ngama-trailer, oqashisa ngey'moto, odayisa oswiti estradini. Induku yemali kuwumuthi okhona ukuthi ulekelele umuntu umbooste. Ngiphinde futhi laphayana ngibe nophondo ngoba abantu ngihlala ngibatshela ukuthi kukhona ukuthi umuntu usimakele into ukuthi aphile naye akhona ukuyithuma nayo ifuna umuntu osuka enamabhizinisi. Kodwa other time bazalwane kukhona futhi ukuthi kukhona abantu ethi mina baba uMhlanga angisebenzi man, into zami zama, soma into zami zimile, yini engangilekelela kulezi zinto zakho? Lowo muntu ke othi mina baba uMhlanga angisebenzi into zami zama, mina ke ngobaba uMhlanga ngibuya ngisebenza kakhulu ngani ngamadoda omgede la kuyibona engibabiza omafavuka ngolimi laseMalawi esibabiza ukuthi amangwara ntshwenjwe. Ngolimi lwaseMozambique bathi isiJosefane, kusho amashangana kusho mina ethema kwabo iJosefane. Ama-boys, amaZulu ke lawo ethi baba uMhlanga sifuna ama-boys, bapha ama-boys. Ziphi izinto baba uMhlanga ezizogijima endlini idlalisa abantwana zifaka imali? So namhlanje ngikhuluma nawe lapho ohleli khona ekhaya ngithi kumuntu othi mina baba uMhlanga ukuhlupheka kunzima, sengihluphekile nganele, ngifuna ukushintsha impilo yami. Zikhona izinto esingambooster. Ngihlala ngibona abantu abaningi bavela, abanye badlala benzeni, but mina angizukumnikeza umuntu ithuba lokuthi ngixoxe naye la escreenini. Into engibuya ngifuna kumuntu ukuthi uma engibonile athole inombolo yami angifonele, enzeni afike la ekhaya la ezochaziseleka khona ngoba la nganibikela ukuthi nginama-boys, nginenduku yemali, nginophondo. Izikhwama ke lezi abantu abebakhuluma ngazo angizenzi. Mina ngiyindoda esebenza ngesinto njengoba ngihlala nginjena. Namanje ngikhuluma nani nje ngihleli la ngihleli khona ngisemamboni. 4 days ago laphayana bengilande enye induku eNgorongoza kumkhulu uMakhandari. BengiseNgorongoza ngilande enye induku. Leya nduku leyana bazalwane isazosilekelela kakhulu thina abantu, kakhulukazi kubantu abasebenza estradini. Ida ngumjitha, uyagijima, udlala lezi zinto zamajitha, umuntu wesimama futhi osebenza kakhulu ngaleya nto, iyakhona ukukulekelela abantu abasestradini, abantu abadayisayo, abantu abazidayisayo, abantu abathengayo, abantu abenzeni. Ilekelela kakhulu. Angikhathali ke ukuthi yiliphi ibhizinisi onalo. Mina angithatha advantage ukuthi umuntu umenzani, mina ngizoboosta lento nayo. Ngisho ungathi ukuthi uyahoshisa ngempela, ushishiliza ngayo leyo nto ukuthi kwakele imali. Mina anginankinga, ngiyakuvusela ke leyo nto yami, ikhona ukuthi kuvulela umsebenzi wakho, ikhona ukuthi kulekelela, ikunikezane indaba zemali. Angiyi ukuthi umuntu hayi lona into zakhe azilungi, lona into zakhe azilungi. Mina ngiyakuvulela bazalwane, ngivula into zakho nje zonke. Ngiphinda ngikunike into ezokupha inhlanhla ukuthi umsebenzi wakho lo uye phambili, usebenze, uzakhona ukuthi wondla abantwana. Mina nje indoda esafika la kumina ivakasha ngekhwidi, ivakasha ngepholo angazi ngifunde umqondo wena, ngijabule kakhulu, angiyithathi serious. Indoda mawuyindoda iba neveni ekhaya ngoba indoda yinto esuka mayivula iwallet
ibe ne-cashback mhlawumbe ka-30,000 to 50,000 to hub. Indoda ezothi uma ivula i-wallet, asikhulumi ngesebhenki, sikhuluma nge-cashbank nje ehlala kwi-wallet wakho. You must be 30,000 to above. Once indoda yathi ivula i-wallet yaba ne-3,000 to 1.5, awakabi indoda, awakabi ubusinessman man. Usayindoda esazamayo ukuthi ibe indoda. Indoda yangempela iba no-30,000 to 40,000 to above nemali. Njengoba nathi nisibona singamadoda ajabule, singamadoda ajabule ngoba safuna impilo sayithola, saphilisa abanye basibonge sibe nje. Namhlanje sila sikhona ngani ekuyinini esinikeza izinto nivulekelelwa imisebenzi nibuya nisibonge. Ingakho ngigqugquzela ukuthi nonke phumelelani. Asithi indoda nendoda iphumelela nje wondla abantwana ekhaya. Indoda nje ibe ne-wallet ezwakalayo ethi mayiphumile kubonakala. Bake bangifonela mkhulu mina umama uze wangishiya, umama enzeni. Indoda enemali angikaze ngizwe ikhala ngomfazi. Njalo nikhala ngabafazi ngoba aninayo lento yokuthenga. Benginobaba uSibeko nje 3 days ago afikile ubaba uSibeko lapha bekhala ngokuthi wanjelo unkosikazi. Ekukhaleni kwakhe ngamtshela wathi ufuna ukumbuyisa, ngathi baba uSibeko njengoba ufuna ukubuyisa unkosikazi, kungani thina singakusebenzi ukuthi ube nemali? Lo mama azizwe yena, uyazi abantu besifazane babashiye wena basuka sebakhona umuntu ebamtargetile, ngoba indoda kumele ibe nephakethe elizwakalayo. Njengoba ngikhuluma nge-wallet ukuthi indoda nje kumele ibe nesikhwama esino-30,000 to above i-cashbank. Ebhenki ke must be 500 to hub. Imisebenzi yethu ngiyazi ayilingani, ukuzama kwethu ngiyazi akulingani, but ebhenki indoda ibe nebhalansi ezwakalayo. Ayigibele nje indoda kuzwakala amakhala isicathule nje ngempela, ibe ne-wallet futhi ezwakalayo. Indoda ukuze ihlala nonkosikazi kudingakala imali. Ufuna isithembu, ufuna beyedwa, but imali uyayidinga. Ngoba indoda kulikhona ukuthi iye phambili ma ingenayo lento. Engingakusho mntaka baba emhlabeni ukuthi kuyafana. Uyayithatha uyithatha okusala uNkulunkulu makhumbula uzokuthatha. Futhi izinto uzohlangana nazo. Ngoba bakhona bangayithathi lento kodwa usuku nosuku bangena kuma-accident. Bakhona bangayithathi lento kodwa usuku nosuku bayafa. Which means ama-life impilo zethu ziyalingana. Uyayithatha uzofa, uyithathanga uzofa. Ungezwa ngabantu babatshela ukuthi hayi wena mawuthwalile uzofa after 5 years. Akuyona yonke into bafowethu enikeza inhlanhla eyi-contract. Umuntu osuke ezothatha lento wena baba ummeli asuka azoyithatha nge-contract. Umuntu osuke ehlupheke kakhulu mhlawumbe ethi baba uMhlanga mina nginamali anginalutho, ngicela ungiboleka isipokwe esizongisebenzela, bese lo muntu ayosayina i-contract nezigubhu laphaya emsamo kaMhlanga. Uyangithola baba uSibeko? Akumina engisuke ngikhulume naye ngathi mina ngikunika i-contract. Umuntu oza kumina ngalandanga i-contract uzofuna impumelelo. If idlozi lakho ukuthi uzofa, if ukuthi uzophila uzophila. Uyayithatha uyithathanga. And isikhathi esiningi kube yibo labangayithathile lento futhi abahlangahlangana nezinto eziningi ababa ney'nkinga kakhulu kunalabo abayithathile. Ngoba abayithathile kwesinye isikhathi bayavikeleka. Njengami engathi nginesigubhu, ngathi mangivukile nje idlozi lami lithi hayi ndoda hlala namhlanje awuphumi. Ngithi ngizwe ukuthi kushiya imoto laphayana, okusho ukuthi lingisevile kuleya nto. So umuntu ongenayo lento, omunye mayevuka uyahamba nje mathithi balaka ayiphahli lento, ayinalutho, ayinasigubhu, ayinalutho. Ma uyindoda iba ne-something, iba nentambo, iba nesigubhu, iba nento njengoba nayo phahla kuyo. Indoda enjani ethi mina ngiyasebenza kodwa ayiphahli indawo, ayithandazi, ayinasigubhu, ayinantambo, ayinalutho. Yikuphi la uyothi mhla inhlungu zikuhlasela ukhale khona, uyohlala ukhala kubantu? Ngeke impumelelo ibe khona. Ulikhuni lo mbuzo kuphakathi kukaSijiva noBig Zulu ukuthi ngabe ngithanda ubani Khehle, ngoba kuyizinsizwa zonke ezibuya ndawonye futhi ezishaya i-afro engiyithandayo, engithi mangihlele ngiyilalela bakhulisa abantwana nabafowethu nosisi nobhudi engomeni zabo, baphinda bagqugquzele thina futhi abasebenzi. Nathi futhi amabhiliyone bayasigqugquzela ukuthi sebenzani, njengale ukuthi ngifisa ukuba nemali eningi. Uyabona nje kuthi mangihlele ngivule leyo ngoma leyo, ngihlele lapha kuMaserati yami emaGrange Rover ami, ngithi hey madoda, shuthi indoda kusamele isebenze, ngibe nesikhwama esingaka nje ngaze ngifunde umqondo, isikhwama sibe singaka. So lawo madoda kamadoda nje asebenzayo ngempela futhi akaye phambili, uNkulunkulu awabusisa namathonga. Nathi futhi abaphakamisi siqhubeke futhi sibasize baphakame benze izinto ezinhle emphakathini.
Mawuthwala ngomfowenu kwenzeka kanjani mawuthwala Mawuthwala ngo-5 years, mina engikwaziyo engikuthole kumkhulu Shongoloza, isikhathi esiningi kusetshenziswa isigubhu. Leso sigubhu mawusithatha usayina i-contract eka-5 years. Kodwa mawukuthiwa uthwala ngomuntu, leyo nto ayikho bazalwane. Umuntu angazikhethela ukuthi ngithwala ngobani. Thina siyakusebenza, kube khona okwenzakalayo kuwe. If kuthiwa mhlawumbe uthwele ngento enobungozi, asikhona ukunqumela umuntu thina ukuthi umuntu manje kumele ayothwala ngamfowabo, kumele ayothwala ngani. Lowo muntu osuke leyo nto ukuthi uzokuthwalisa ngomuntu akasiyinyanga, isuka ewumbulali noma ewumthakathi. ukuthwala ngomfowenu nokuthwala ngodade. Hhayi, lokho ngakusho ngikuqinisekisa ukuthi ayikho into kuzothiwa umuntu ethi uzothwala ngomfowenu, uzothwala ngosisi wakhe, uzothwala ngobhuti. Ningathuswa abantu niyeke ukuyoyithathela le nto nithuswe abantu emakhaya. Ukuthwala nje kuzozikhethela khona uma kuthiwa le nto oyitholile iyabulala. Uma ingabulali uyoziphilela futhi uNkulunkulu aze akukhumbule nabantwana bakho. Abantu abalapha eBotswana bazangithola kule nombolo evela lapha eskrinini yalento ya kwi-WhatsApp, ngoba nginayo le nombolo le engi-WhatsApp ngayo isikhathi esiningi. Iyona abangangifonela kuyo, bangi-WhatsApp-e, ngikhona ukuthi ngiqhumane nabo, ngibathumelela ama-direction. Abadrayivayo basuka bagibela beze Joburg, mabafika eJoburg bagibela beze Benoni. Abasuka eMozambique futhi nabo, ngoba nginabantu abaningi ababuya ngale koMaputo, koShayishayi, koNyimbane, koTete, koBeira, bayafika la ekhaya. Nabo futhi laba ababuya eMozambique bagibele beze Joburg, bafike eJoburg bagibele beze Benoni. Nawo-ke ama-transport-ke azobalanda-ke. So laba aba-around vele eGauteng ngeke ngibakhulume kakhulu laba ngoba omakhelwane, either basePitori, Polokwane, kuphi kuphi, ngizobathatha njengomakhelwane. Nabo beze Benoni futhi iy'moto zala ekhaya ziyabalanda njalo, babuyela esigodlweni esisebenzela khona. If ngingale-ke eMamboni-ke, ibona abazosisho-ke futhi sibalayela abanama-passport bakhona ukukross i-border beze ngale bazophakama. Induku yemali okokuqala. Ngibe nenduku yomjolo engiyikhiphile last month. Induku yomjolo namanje isahamba ngoba ngilungisela amakhaya abafowethu. Abafowethu bayakhala ngomjolo, abanye bayazibulela, abanye bayazidubula. So induku yomjolo sinayo, indoda uma ifika iyagquma iphalaza, igezwe la, ilungiselelwe. Ngisho ungathiwa leyo ntombi kujola kangakanani siyayivala thina. Uma kuthiwa le nto ivuleke kakhulu siyamnciphisa ibe ngaka, angabe asatetema kakhulu. Ngiphinda ngibe nenduku yemali ukuthi indoda ibe nesikhwama semali above 30 to 50,000 ebhenki, ibhalansi ayibo 500 to hub. Ngiphinda kuningi khehle nginako. Okunye nje umuntu angathatha inamba yami aqhumane nami uma efuna ukuthi ngimlekelele ngakho. Ngeke ngikhona ukukhuluma konke lapha eskrinini, but uma ezongifonela, hayi mina ngiyabheja khehle, akukho engingakwenzi. Abantu mina mangiqala ukubaphakamiselela, mina ngifuna insizwe saqala phansi ethi baba uMhlanga, mina ngilala ngingadlile, ibhalansi yami nje kuphela anginamali la ngikhona, ngino-200 kuphela. Afike nalo 200 engizomgeza, ngizonga no-750 okungena la ekhaya, abhuke, ageze lowo muntu avulele. Bese kuzothi indoda enamabhizinisi ngempela ethi mina ngifuna ukuthatha lento, sothi 10, 15 to 50,000 rand. But ngiqala ku-200 rand ongenalutho, ngiqala kuleyo mali. As long ane-750 yokubhuka, asetshenzwe la ekhaya, avulele imisebenzi yakhe. Kakhulu labantu aba-remove ama-pregnancy, ngisebenza kakhulu ngabo mntana khehla, ngoba labo bantu ngihlanganisa amaqanda namanzi wangale eMozambique, ngibahlanganiselela ngibageze, ngoba le nto once wakhipha umntwana iba nesithunzi. Umuntu khehla osuke achithekelwe isiso, either usikhiphile noma saziphumela, lowo muntu uma efika la ekhaya ngine-5 liter yamanzi ngimuthi ngimthatha ngimfake emanzini ngimgeze, aphinde abuyele abe umuntu. Angalandelwa yilowa moya, ngoba uma sekhipha umuntu kufanele ukuthi ubulele umuntu lo muntu. Ngisho vini ungathi umuntu uhlanye kangakanani, abamlethe. Ngenduku nje, ngenduku yami ngithi, even ungathi umuntu uhlanye kangakanani, abamlethe.